Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Bingelele kuzo zonke indawo lapho ekufinyelela khona lo msakazo. Igama lami ke mina ngingumthuli ngokwebuthelezi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngohlelo olukwazi ukuthi luhlele amalunga eh emagameni esiZulu. Lolu hlelo uma lisebenzisa ungafaki igama lakho ohlelweni ebese uyahlela izinkinobho ohlelweni bese uhlelo luhlela igama ngokwamalunga alo. Kanti akusikho nje amagama kuphela ongafaka ohlelweni, nemisho ungayifaka ohlelweni, kanye nezigaba, ama-paragraphs lawa angangena ohlelweni, uhlelo ebese likhiqiza amalunga alokho okufakile wena ohlelweni. Ake sibone ubuso bohlelo, sibone ukuthi uhlelo lubukeka kanjani. Uhlelo-ke libukeka kanje. Lapha-ke ila ofaka khona amagama noma imisho ofuna ukuhlela amalunga akho, bese uciphiza nansi inkinobho ebese-ke imiphumela iphuma la ngezansi. Nasi isibonelo-ke la. Kuhle ukuphuza amanzi uma kushisa, umusho lo. Uhlelo-ke bese liyahlela lo musho amagama asemshweni. Uhlelo luhlele amagama asemshweni ngokwamalunga awo amagama. Ngakho-ke uma ukhona ofuna ukufunda amalunga ukuthi akheka kanjani olimini lwesiZulu, amalunga ukuthi abukeka kanjani olimini lwesiZulu, lolu hlelo-ke lungaluhle lingasebenza lapho, lingasetshenziswa yibo labo abafuna ukwenza lowo msebenzi. Kanti-ke ya nala kufundwa khona nje ulimi lwesiZulu, okufundwa uma kufundwa ngamalunga amagama esiZulu, lolu hlelo-ke lingasetshenziswa nalapho kulezo zindawo lezo. Hhayi, ilokho nje bafowethu. Ake sibonge, siyabonga kakhulu.